Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Umndeni wabahlanu uboshwe izandla wase uvalwa emlomo ngesikhathi uhlaselwa abalisa abangaziwa endaweni yaseWaterloo. Lo mndeni uhlaselwe ngolesithathu kusihlwa endaweni yaseWaterloo. Inkampani yonogada abazimele iReaction Unit South Africa ithi ithole ucingo ngezithuba zabo-6 ntambama kubikwa ukuthi kunabalisa abebehlome bezingovolo asebengene babamba lo mndeni Inkunzi. Bathi ngesikhathi labalisa behlasela bathathe izingane ezibalelwa eminyakeni eyi-12 nengu-20 zasifakwa egumbini elilodwa. Babophe amanye amalungu omndeni izandla ngezinyawo ngesalotape nangama-cable ties. Batshele umnikazi womuzi ukuthi kade bembhekile ngesikhathi ethenga esitolo esiseduzane sase-Spar. Babese bethatha umakhalekhukhwini wakhe, babese bethatha nemoto yakhe yohlobo lwe-Toyota Hilux enenumber plate ethi NGL 2791. Indodakazi endala yalo mndeni ikwazile ukuthi iziqaqe yabe isiqaqa lamanye amalungu omndeni. Kusolakala ukuthi labalisa bafike ngequantum elimhlophe ekuyilona elibashiye esangweni basebengena kulomuzi. Abaka-Reaction Unit bacele ukuthi noma ubani ongaba nolwazi nalolu daba ashayele inamba ethi 086 1234 333. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho kuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.